Nakho kudla kwakho baba. Ngiyabonga mama. Yebo. James the man. Cha, sinonyawo oluhle. Yabona ngisizile ngathi ungagezi manje ugezi late. Buka sesicishe saphutha izinto ezikhala kahle kanjani. Baba, ngiyaxolisa nkosebenzi angizange ngizigcobe isinkwa sakhe Ram. Hayi makhuzwayo man. Makhuza ngiyeza kanjani isinto singagcotshiwe? Uzothini mangibindwa ngife? Uzothini mangibindwa makhuza ngife? Makhuza ngigcobele isinkwa man. Yes sis. Ngiyaxolisa baba ngisozigcoba manje. Madoda. Njoba senifikileke. Asikhuluma. Since leli business lane lokubolekisa ngeinternet elisadinga inqwaba yocwaningo. Yini enye ningayenza okwamanje enganingenisela imali? Dlamini besicabanga la ukuthi ibusiness elingafaka imali fast ukuthi sidayise. Hayi ukudayisa imizimba Dlamini, udayisa ama products. Maxwell, beku obvious ukuthi ngikhuluma ngani. Kona nje ngesikuthiwe siyadayisa ubani ongathenga wena? Wena ubani ongathenga wena njengoba usho ngezinqe namahloni? Hey, kanti ungangibuka ujahile munu. Mina ezami izinqe ilingana nomzimba wami. I'm slim thick. Slim thick emaphusheni. Okay, asisukume sibhekele uDlamini esibuka izinto. Sibone ubani opakile. Okay, Dlamini jaja ko ubani opakile? Mzana ungisanganela nina man. Mzana ungibhedela nina nobabili futhi khani. Manje la mani lawo nithangwenza. Layelani la futhi nina nobabili. Uma nifuna leli business lane lisimame, kufanele niyeke lento yeni yokuhwebhana kaDamakade. Kanti Dlamini thina sixabana manje siphinde sizwane. Sifana noTimon Mphumba. Manalo Maxwell, njengoba sobabili sinemizimba emincane nje, ubani uphumba? Well, I think mina nawe uTimon, uDlamini bese ba uphumba. Hey. Uphumba yini? Oh, uphumba ikasongo ngone nganingwana. Yini le? Ikasongo. Hey, Maxwell, watch out. Watch out. Oh, icishe ngabheda. Opopayi la besikhuluma ngabo Dlamini. Somisa kanjani ngebusiness? Aningitsheleke yini enenza nicabanga ukuthi nina nobabili ningakwazi ukudayisa? Well, Dlamini, since uMaxwell ewumuntu onamanga, sicanga ukuthi lamanga akhe engasebenziseka la ekudayiseni. Mayoma udayisa abantu akufanele baqambela amanga. Mawuqamba amanga abantu bazongakuthembi. Ngekugcine lapha abantu bazohamba bekukhuluma kabi lokho kuzokwenza ukuthi namakhasimende abesafuna ukuza kwena ngabeseza. Into ongayenza ukuthi ufunde lento oyidayisayo nokuthi uma uyichaza ebantwini ubenza abantu bayihalele. Oh yeah. Kanti uma kuzwa akaqedi ngigcoba lezinkwa. Mana lapha. Benicabanga ukudayisana. Ubaba lo ade ehlala la ngasekhaya obedayisa imshanelo usathutha. So besicaba ukudayisa yona imshanelo. And ukuze imshanelo yethu ithengwe besiplan ukusebenzisana nomjomba. Hey, Maxwell mana. So, Dlamini uzokwazi ukusisiza ukufunda ibusiness lethu. Okay, kulungile. Ngaphambi kokuba siqhubeke siye phambili. Hambani no check ukuthi ke black dayisa khona lemshanelo. Na ukuthi ibiza malini namane dayisa nizoyibiza malini iprofit kube imalini mise niyabuya ke sizoxoxa. Hayi, okay, siyabonga Dlamini. Kanti uma kuzwa akaqedi ngigcoba lezinkwa. Hey, hambani wenza into engisho ngizovela ngiyami nonifanda banizobheka. Yes. Baba, sebehambile? Ya, hayi sebehambile woza. James the man. Hey, umbonile uDlamini. Sithi siphelelwe imisebenzi singenamali yena uthenga igipa zozathi. Maxwell, ungacomplain ngoDlamini usugoya iskipha sezathi sa 600 ekubonweni ugqoke oGucci izinto zo 20000. Hayi phela, ngeke ufanise uDlamini noMaxwell. uMaxwell is doing well and he's wearing well. Number 1, Maxwell, ungaphinde uthi you are wearing well. It's dressing well. Number 2, Maxwell, mina bengikweyisa sobabili siyazi ukuthi lesi skipha sakho so 50 rand. You have hater energy, bro.
Maxwell, uzobana izinto zakho zingaqondani nje, mhlambe ngoba uqamba amanga, uthi right ekubeni ungekho right. Nedlozi lize lingakubless ngoba phela wena ugqoka izinto ezibizayo. Litshana ukuthi right. Yazi mahewu. Wakhulumisa kwababa ongizalayo mfethu. Shuthi ubaba wakho wayehlakaniphile. And Maxwell, akuyenzi isense ukuthi uhamba udayisa imshanelo ekubeni ugqoka iGucci. Hey, it's fine uzoyikhumula. Ikukhumule manje Maxwell. Ubani obedlala wangcolisa wangaclean? Ngiyaphinda futhi ngiyabuza. Ubani obedlala washiya engacleanile? Webhodi. Awungezwa yini ngimemeza? Akumele ungcolise ngale. I think mhlawumbe umalume. Usho ngani ukuthi akuwena? With all due respect, mawuzo umuntu ememeza la eminyango, uyaphuma uyomphendula nomuzi ukuthi ubuze into ongahlangene nayo. Ngabe nokudelela inkulumo yakho bhodi. Cha. That is why I said with all due respect. Mapetisi. So, uzoya kumama Tree ufike umtshela ukuthi umapetshisi akekho lendlela. Hayi, okay. Ngizoya mina ngiyomtshela. Awu mama Tree bengithi angizokutshela ukuthi umapetshisi akekho lapha endlini kumina. Wemjombo, uphumela lapha endlini uzongitshela inathing. Usuda kwensangu yini wena? Awu mama Tree bengithi ngiyasiza. Ngoba ngathi ukhutheleke. Umapetshisi bekufanele ayohlangabeza umntaka bhuti esitobhini. Hamba wena ke uyombheka. Awu mama Tree mfethu. Ngabe ngizwe umuntu ogolozela umuntu omdala inkosi yami. Okay mama Tree ngizoya. Ngisacela ungisendele isithombe sakhe khona ngizobona ukuthi umuntu kanjani. Yo Maxwell, uba lo mntwana urice kanje? Abekho abantwana abasharp kanje la ngasekhaya. Hey, usharp man. Ngabe ngiyamshela manje ngizongibangisa. No Maxwell, imshele ngeke ngubangise. It's fine ngizobe ngimbona. Maxwell, mbone manje. What if tomorrow never comes? Yes, sis Maxwell. Usuwenzeni manje ngezinqa kwanuka nje? Hayi akumele na man. Hawu. Maxwell, uyakhumbula wena wathi kumina if into usaba ukuyenza lokho kusho ukuthi yenza. Ifiye kusuke kuyitest ekuvimbela from reaching your goals. Imini washo njalo? Hawu ngiyadlala, uDlamini washo lokho. Hamba Maxwell. Okay, awuthi ngifake iGucci qala. Hayi hamba uwena. Ufike umngene ngokuthi ucela ukumphathisa izimpahla. Okay, mana kancane. Maxwell, usuphinde wanye futhi. Okay, wish me luck. Okay, good luck. You got this. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila bhuti. Usisi ngabe udinga usizo uphathe impahla? Angizwanga? Yini enukayo manje? Umi kabi la umphezu kwesikamkoko la ngaphansi. Ngabe usisi uyapi ngimphathise? Oh, ngiyakama Tree. Ngilinda umzali uzongiphathisa. Thana ngikuphathise nami ngiqashe khona kaMama Tree. Oh, ngiyabonga. Konje usisi ubani igama? Ngo-Omuhle. Umuhle ngempela. Mina nguMaxwell. Oh, so you're doing well. Hayi, sawa. Awusefikile ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ngikwazile ukukusiza. Hawu, usuze wafika Ntombi.
Yebo anti ngisizophi Maxwell. Yebo ma yimina engimsizile. Uphindelani ngoba ubesengitshelile. Hawu ncesi. Ngena Ntombi. Ngiyabonga futhi Maxwell. Kube intokozo ukukusiza. Omuhle ungabaqoma bonke abantu la endaweni. Kodwa hayi lo. Awu kodwa anti awumi. Hayi angidlali njalo. Wemayo. Ayimalini amakhondom. Ngiyakutshela. Ngiphendule mali malini amakhondom. Hey wena. Kumele ngize ngitshele kangaka ukuthi kanti clinic ishi mawuqeda ukudla. Ngiyaqondisa bathi awukazi uzungitshela. Oh. Kumele ngize ngitshele. Okay mana ngizwa khona manje. Ubani lo ongazi umnyango ungakephi? Imini omuhle Maxwell. Ngiyadlala Gorgeous High. Hi Maxwell awugqokile. Entoni uqokile? No, ngisho ukuthi fihle singenzansi. Ngiyaqolisa futhi bengisebuthongweni engane engezwe izwi lakho ngahlanya ngavuka. Ngingakusiza ngani kodwa Gorgeous? Sacela ungiphelezela ngesitolo ufuna ukuthenga idatha. Hayi kade ngingakuyela ukukuthengela. No, it's fine. Cela ukuhamba nawe. Khona ngizobona isitolo. Awu yazi esitolo kuseduza kanjani? Uyabona mawuphuma nje ngomgaqo uyaphezulu. Malume musu wasinoma. Usizufuna ukuhamba nawe. Excuse umntakasisi uyaphapha but ngizoqoka fast ngizokushayela ikhwela mase ngithasana. Oh, ngiyabonga. Sesuphola kancane la mthunzini uyashisa. Manje uqinisile ngempela awukazi uyesha kaMarine. No, angikasi inkingi. Hayi ngizokuyisa ngebilanga. Ngiyakujabulela lokho. Sanibona. Yebo futhi. Mayo awume lapho kancane please. Ngigqokeleni ukujump bra. Hey, ngigqokile impahla ngoba ayishayisa umoya kamnandi bra. Ayo wenze ngathi awuyifuni lezi zinto kanti uyayifuna. Hey, chill Maxwell. Ngigqokile impahla ngoba izinto zami yiwashiwe. Ungakhohlwa ntambama sine meeting kaDlamini. Hambe kumle kujump. Hey sorry but hey bayangicika abantu abagqoka ama fake. Yeah. Nami yazi. Ngihlezi ngimtshela ukuthi angayigqoki lezi zinto. Kodwa ngitshela ukuthi zimshayisa ngomoya yabo. Noma ingashaya umoya kanjani? I-fake udodi. And mawufaka u-fake kuyacaca ukuthi nawe i-fake. Yeah, into engihlezi ngimtshela yona leyo. Yazi you are so easy to talk to. You too. Eish. Yazi ngine stress. NSFAS weresta ngotholanga and angazi ngizo-attenda kanjani. Kodwa kuba nawe kungenza ngiphume stressini. Hayi uyabona ngoba uzofunda la eTown ubungavele nje ukhokhele omalume gibele khona nezingane uyabona to school. Yazi uyahlekisa but that's not a bad idea especially mengaphumelelanga. Yeah. Kodwa phela ungabe usufika lapha uqoma umalume usuba umalumekazi yabona. Hayibo yini unobona? Phela angifuni uMama Tree athi kube idea yami ukuthi ujole nomalume yabona. Oh ayi. Asambena ngaze athethe uMama Tree. Usuqale nini ukugeza wena? Awuzo Mama Tree. Lalela wena nothing. Hlukana nengane kaBhuti uyezwa? Mama Tree sengenzeni manje? Ungacabanga ukuthi angikuboni. Uma imitha lengane uzoyenza ngani njengoba uhlulwa nayi rent nje? Mama Tree ngizohlanganisa njengendoda. Hlukana nengane kaBhuti. Otherwise ngizokuxosha la kwami. Okay, asambe niki. Hey, kwenzakalani la?
Hey musuku siphaphela wena Bolile. Hayibo. Omuhle. Ubiza mina ngobolile. Nenzani la? Siyajola and Hawu omuhle. Uvele wakhetha ukuqoma lo. Wayeka mina ngushizi nginje. ushizi wena. Shizo lakhiwe ngoba isilemfene ke shuthi. Yazini. Wathi ngiyotshela uMampengisi abuye abhonye le ndoda yakho le. Hey ave phapha lo. Asambe. Oh bese ngikhohliwe la ngine meeting noDlamini bengicela sibuye sibonane. How? Oh, okay. Sokhuluma late. Hawu. Yazi bebela nje manje nje. Uma kusulungene obani ngempela. Hey akekho umuntu ongatshona umzala mina ngikhona. Hayi bomapentshisi iyapi lenkulumo yakho? Ngithi akekho umuntu ongatshona umzala ngikhona. So ajole noba na? Hayi ya yona idlula indlela oyibike ngayo. Ayizwakala kahle. Usayida nabo? Hayi bo hayi cha mngani wami cha lutho. Asambe sofuna Maxwell. Asambe. Hawu, kanti nje mugezile. Mbona, ngathi umuntu ongempela. Awu, yini Maxwell? Wahlelwa iqhomo kanjena nje kwenze njani? Hey. Bengithi izinto zingihambela kahle lapha koMoshi. But umama Truth angihlukane naye phansi adawazongixosha lapha kwakhe. Hawu, lo mfasi madoda. Hey, ungabanako wena Maxwell. Wena qinisa ilove yakho kulengane. Ithi buyele res senisolid. Hey mfethu, nayo lo ndaba yaseresi sayinkinga. Since ibhaza rent engayitholi. Yazi lapha inkampani yayine branch enikeza abantwana amabhazari. Awuthi ngisheke la kuzungu ukuthi ayikho into angasenzela yona. Hey mzungu mnganami. Lalela phela. Nginengane kaAunty la mfowethu edinga ibhazari. Ithini into lapha yakunina kule branch le nikana ngamabhazari? Oh, okay. Hayi ngiyazi mbona mnyazi. Okay, sharp. Lalela Maxwell. Phuthi umtshela umntwana lokuthi ahlanganise istatement zakhe, amapasi, into evezayo ukuthi uacceptiwe ema university. Nihambise lapha head office ninikeze iPA kaZungu. Khona ehlanganayo. Hayi bo ngempela Dlamini. Sha Maxwell lingapheli la kusasa ningahambisile lezi zinto. Awuthi ngimfonele sihlangane because angifuni isixoxele lapha ecomplex. Hey omuhle ngikuphathele indaba ezinhle ngisacela sihlangane lapha esihlahleni samango fast. Hayi uzoza sengifikile wena shesha. Okay. Dlamini ngiyabonga futhi mfowethu. Okay, phuthuma. Awu Dlamini, inkampani yasixosha kodwa imali ephisana ngaso. Ayiphisani inkampani ngemali mahiyo. Isiza abantwana abaxakekile. Hawu Dlamini, nami ngumntwana ngixakekile. Hey, musungisanganela wena. Awudlale la. Yona Safona. Uyifuna ngana sekhaya? Mapentshisi awukahle mfethu. Uyabona namhlanje mfana wami ufuna ukutrapha uthi uma ucabanga omuhle uphathwe ekhanda. Awu. Phekwakhe edlula behlana. Mapentshisi, kusinjani? Mntaka malume, ngangivuma umntu udlala Safona. And what if mina ngiyamthanda ke? Angivumi mina. Hey wena, uzalawe. Hey wena mapentshisi. Awuhlukane noMaxwell wena man. Mangahlukana uzozana. Uyafuna ukubona ukuthi sizokwenzana? Fana phekho nizobona. Ay, dlula. Miyeke. Yabona le yami la, lapha. Lesi Mapentshisi unesicefe. It's fine.
ngikutholele ngikhulume noDlamini wakutholela indawo la ungathola khona ibhasari yaseRes. Hawe manga ngempela Maxwell. Yeah, kufanele uhlanganise wonke ama-documents ovukela khona kusasa. Hawe manga ngiyabonga Maxwell. Awusho, awazi kufotokopa phi? Ngiyazi. Okay, asambini.